Nina bendlove namandla nazi indaba ze1KZNTV ufundele uphilano kaCwabakhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Sanibingelela namuhla kuhlelo lwethu olukhethekile la sibheka khona izulu ezakhahlamezeka ngesikhathi kuhlasele zona izikhukhula kusona isifundazwe saKwaZulu-Natal ngenyanga uApril okanye kuMbasa wawo lonyaka. Namuhla sithi nje ake sibheke ukuthi ngakube impilo isinjani kubona. Cishe kasekuphele izinyanga eziyisishiyagalombili isifundazwe kwaZulu-Natal sahlasela izikhukhula ezinamandla nezaholela ekulahleni kwenqwaba yemphefumulo nemindeni yasaladengwane nokwaphoqa ukuthi bakhosele emahholo kanye nasemasontweni. Iziko lezindaba lokwethulela uhlelo oluyispecial ukubheka ukuthi ngakube impilo injani kulaba ikakhulukazi labo abasekulezo izikhungo njengoba kungamaholidi okuphela konyaka. Kuzokhumbuleka phela ukuthi uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal wayeqinisekisile ukuthi iqambe kushaya lesikhathi bayobe sebeyivale zonke lezi zikhungo. Njengoba sekuyinyanga kaZibandlela okuyisikhathi ke esaziwa njengaleso kweningi labantu lichitha nemndeni ukubungaza ke unyaka wonke kanti ke kanjalo kulabo ke abakhahlanyezwe izikhukhula ezibonakeleke kusona isifundazwe kwaZulu-Natal ngasekuqaleni kwalonyaka. Lapha ke mbukeli sisendaweni yaseZwelisha eVerlem lapho ke kungenye indawo ezakhahlanyezwa kakhulu izikhukhula kanti ke sikhulumisane namalungu omphakathi ayeke akhahlanyezwa izikhukhula nokwaphoqa ke ukuthi aye kuthuthelwa ke ehholo lakhona ke lapha eZwelisha. Yize ke sekudlule izinyanga lezi zikhukhula zenzeka laba basagcina ke kulona ke ihholo ngenxa yokuthi kabanayo ke indawo kwazise lapho bebakhe khona sekwabake nomfula. Hlala nathi ke mbukeli ubheke lona lolu hlelo oluyispecial esikuthulela lona lapho ke sibheka ukuthi laba baphila kanjani ikakhulukazi njengoba kuyisikhathi samaholidi okuphela konyaka. Njengamanje ke mbukeli sihlele naye ke uHappy wakwaDuma ongomunye ke walabo abakhahlanyezwe izikhukhula njengoba ke esho ukuthi ke ube nomuzi lapha kanti selokhu ke afika ngonyaka u2018 uyona le ndawo. Happy mhlawumbe sicela usibeke esithombeni ukuthi njengoba sibona nje njengamanje simi la kunomfula omkhulu mhlawumbe awusilandise ngaphambi kokuthi kube nalomfula ukuthi benihlele endaweni kanjani. Ngifika la ngizokwakha ngafika nje kuyindawo right enene amanzi behambela le kude mama lenje phesheya ngasePhoenix ehambela ngale eduze kwasePhoenix abengekho ngala ngakuthina amanzi kodwa ngendlela ekunethe ngayo anethile amanzi abuya ezangala ngakuthina asondela kodwa nje bengakhombisa ukuthi angaze afike nakuthina nalapha afike khona kulabo abangenhla kwethu ahambaza ayofika nakubona bebekude kakhulu ke nje kunamanzi kunathi kodwa amanzi asikhahlamezanga ngokuthi kodwa into eyenza kakhulu ukuthi size sikhahlamezwe amanzi kwasuke kwawo isihlahla lephezulu amanzi avela ngabe saya ngale ngasePhoenix ajikeza ngala ngakuthina amanzi awiswa ajikiswa isihlahla vela nagobhoza kakhulu ke ezangala kwadilika nje ububona nje kudilikile yonke le ndawo adilizwe ukuthi kwasuke kwawo isihlahla esikhulu esawajikisa wonke amanzi ezangakuthina kodwa nje sonke lesikhathi bengakhombisa ukuthi ngase kube nesimo esingenzeka esifana nalesi. Emva kokuthi kubhidlekile imizi yenu niyena hamba nayo ohlala ehholo isimo khona sikanjani? Ya sihlalile ehholo ngoba sangena mhla ka11 April. Sonke lesikhathi nje besihlala ku right amadona efika nje besikwazi ukusupporta kodwa khona isikhathi nje ngicabanga ukuthi uJuly eke kwanzima kakhulu kwangafiki kudla sisafarisha kuyingekho nje into efikayo sekuma ithengele namanje sekumuntu uyayiphekela ngayedwa kunzima nje ngoba omunye mephekile irice nenyama mina ngipheka uphuthu nemfini ingane iyahalela ukudla komunye umuntu nje kunzima manje sekunzima kakhulu ukuhlala ehholo akukho mnandi naseyinganeni nje akukho right ingane ziyahlukumezeka yathi nesibadala siya understand kodwa ingane ihlukumezeka kakhulu zona ngoba the time enene umuntu edla wena ungakapheki ingane yakhala ifuna ukudla komunye umuntu nje kunzima abantu bayathenga manje abakwazi ukuthenga abantu abanemali njengoba sihle lapha ehholo abakwazi ukuthenga bethengele impahla zaKhisimusi
thina nje sihola ngangane siholela ingane eyodwa kunzima ayikho indlela ukuthi ungathi hayi mina ngiyothenga njengomunye umuntu othengayo ufaniselane naye akufanwana so ngokuhlala kwethu lapha ngaphakathi asilingani kodwa ke ayikho into esizoyenza sohlala sikuze kufike isikhathi sokuthi sikhululeke enene kube right ngoba kunzima nakuthina shem. Isikhathi samaholide before benisigcina kanjani nje kwakho? Yini beniyenza? Bengikwazi ukuyikhipha ingane zami ngiyothenga ngibuye ngilento nje sijabule kwami mawukuthi ngenza ibrayi kwami ngenza ibrayi mawukuthi siyavakasha manje akukho ukuthi ngizovakasha ehholo ngizoshiya nobani zona lezi impahla lezi engayinikezwa ezingisizayo akekho umuntu ozongigadela zona kuyaphoqa ukuthi ngihlale noma isimo singavumi. Yini efika emcabangweni wakho njengamanje mangabe njengoba usho ukuthi iningi labantu bayathenga bathengela ingane mhlawumbe wena awukabi nawamandla yini efikayo nje emqondweni wakho noma enhlizweni yakho? Kubhlungu kumina ngoba enene ukuba kuthiwa ngikwami ngabe ngiyazi ngine privacy yami ngabe ngiyazi ukuthi okay izingane zami ngiyahlala nazo phansi ngiyitshela ukuthi niyazi ukuthi enene imali ayikho akukho la ngithembele khona mangabe ngaphambili bengikwazi ukuhlala nabo ngikhulume nabo ba understand kodwa manje abakwazi ukuthi be understand ngoba bayabona ezinye izingane ziyathengela. Ibalelwa ngaphezulu kwama-30 imindeni ebikhosele kuleli hholo ngemuva kwezikhukhula kepha njengamanje kusele engama-21. Lokhu kungenxa yokuthi ke banikezwe izinsiza zokwakha nokwenzeke ukuba labo abanazo izindawo abangaphinde bakhe kuzo babuyela ke kokwakha. Omunye walaba ubuyiswa osephoqeleke ukuvusa iqhugwane lakhe ngenxa yesimo sempilo esingesihle sendodana yakhe. Ndakwaka makotisha u5 no forum wami weblocks. Kwahamba yonke into engazukhupha into endlini. Zahamba izinto kwathiwa kwameze umbhobho masemzohlala ehall sizosizakala. Sihlele ehall. Sahlala kwathiwa kuzofika uzoshaya uDecember sesiphumile ehall. Sisalindile ke asibona umnyakazo asibona into enenzekayo ehall. Ditheke ngokuhlala ehall mina pha kuNovember eqanga November ndazama indawo ndayifumana indawo endiyifumenayo iyabheda iseca komfula nayo xa kunethe imvula kuqhuma isiphetho egcekeni siqhuma endlini kuyabheda nje kuyafana lapha menisuka khona akho into right kuyabheda kanti nempilo esiphilayo ehall iyabheda nathi nje masihlala ehall nama niphumanga ehall qha benti ndizama njengomuntu nami ngizama sizokwenza kanjani njengoba ndakhala lapha nomntwana wakho right omncinci unesifuba silala phansi ehall akho kutya akho nto nje esiyenzakalayo lapha kuyabheda ndibendeza wakhe ndane bheda futhi njengoba ngibona izilwane ezonetha ndine stress ngoba uthi mhlawumbe ngo12 abantwana manivusa mama nansi imvula futhi obekuhamba umzwathi ekhaya senje ohlala stress esinjalo impilo ebhedayo impilo ayiqhubeleki ayiphambili imile bekuthe uDecember uzofika ke sisahlele ehall andazi ke salindile ke sethembeni umnyakazi buzoba khona na. Yize esekwazile ukuyitholela indawo aphinde avuse umuzi ubuyiswa usahlala ke kulona leli hholo njengoba ke ethi akafuni ukugcina esala ngaphandle uma kwenzeka uhulumeni egcina ebabonelela ngezindlu ezisezingeni elifanele. Ngeke nikwazi ukuphuma ehall ingakhonto icacile bangenzekane ehall. Ukhansela kuyafika wathi sizoya ezinsimbini okanye enkaweni siyokakhelwa. Oko nje egcine ngokuza kuqhamuka lapha kuDecember egcine enyangeni engayazi. Nalapho wakhonto right uthi sizozakhela thina. Siyabhidewa sizokwenza kanjani nami yabona njani nifika ndiyakhe kulomjondolo nje akafika ezokuba kwenzekalana lapha kanjani ndaphumelana ehall ungumuntu nje osihlalelayo ngenaxesha lomnye umuntu sihlale ehall senza omzamo nje onto ibhedayo. Izikhukhula
zigadle kwezwela kulomndeni njengoba bebeyiphilisa ngemali yokuqashisa ngezindlu. Kunzima sekungoku mina ngathengele nje umntwana oyedwa kanti bekuthi ushaya isikhathi na sinibathengele bonke abantu abam kufika abantu abosisi wami ngina stress nemali yami imali makotishi ngingacela imntwini umyeni naye kodwa nje bengicela onto nonto kuye saziba ana stress siyasiphisa imali yamakotishi woma makotishi kuhamba umzi andanzi uthini kungoku ama holiday nje ushonzo sihlalele hall anizuyanda kuba anamali eminyakazo ngendikwazi kuyandawo. Njengoba kungamaholidi okuqala bephila ngaphansi kwalesi simo, ubuyiswa uthi ke bazizwa benengcindezi. Siziva singekho right nje impilo nje ayikho right. Ukube ne stress ungasazi ugcina uthethisa umntwana ungazi umntwana umthethiselane usene stress zakho nje. Akho into right afuna ukukhohlisa. I stress nje singaphezulu kwamandla akho. Uyuthi noma kwinto ezamayo ayi ugcina uboma ayikho into endiyenzayo. Ucime mhlawumbe xa kuphela inyanga akho into benzoyenza akho into enzakalayo uphila imali egrant uphila imali egrant me grant kuyenza into abantwana bayafunda bayagibela abantwana imali iphela komalume o500 imoto akho into ungayenza nje imali yegrant. Yebo kade into sicelayo futhi into sihlala by hall ngengcono mhlambi nje uma uvula amatoho bangaphakathi njengoba wenza umfula phaya thina sibe se hall siqashwe sikwazi ukuziphilisa sihambe sosebenza emfuleni sibuyele hall kubekho into esiyaziba iyangena empela nyasinethemba kunoma into sihlayeleyo ikhona imoto ibikuyafika pha iyapha phesheya isithi ifuna abantu amantombazana ana 22 years abazopenda phaya ibafuna ehall asaba kwenzakani komoto sagcina sithi siya no abongile sithi siyakwazi ukupenda sathi siyibona imoto ayisekho seyithatha abanye abangekho ehall ithe ifuna abantu abahlala ehall into engacacanga nje efana nayo sagcina silindile salinda kunangoku ke sathi sagcina sekubona sesenza siku right sagcina singathathwanga. Ake sithi ishelele ezitolo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kulona uhlelo lwethu olukhethekile kuyona i1KZN TV. Ukuficwa amaholidi kaZibandlela besahlezi emahholo sekuholele ekutheni iningi licwile ezikweletini bezama ke ukuvala isikhala kubantwana oningi labo bese benempilo abajwayele ukuyiphila emakhaya uma ke sekungamaholidi kaZibandlela. Into engiphatha kabuhlungu bekuthiwe sizophuma ngo-October so manje kuze kushaya uDecember sise hall manje asazi ukuthi siyangaphi lapho futhi kuyas affecta cause sihleli nezingane emahall mina njengoba nginezingane zo4 mina abami ngihlala nabewolo kodwa ke ngabo July uboy wami lomdala uke wahamba weza kuantu wakhe wahlala kuyena kuantu wakhe but naye antu wakhe uqashile uhlala no boyfriend wakhe nane izingane zakhe ngaphezulu. So kodwa ukwazi ukuhlala naye until azaqeda ama final exam wakhe wabuyela kumina manje ngoba ebuyela kumina yonke into isuke ibheke mina njengomama oyedwa single parent yonke into isuke ibheke mina kumele ngenze yonke into ngendlela because mangabe abanye abantu bethenge hall nawe emele wenze sho ukuthi uyayizama imali yokuthi nawe ujabulisa ingane yakho because ingane ayiunderstand ngoba incane manje makunjalo abantu baenda pasebengena ezikweletini nalo yonto le kanti the time kade sihlala endlini beku easy ngoba nengane ibingazi ngeke izikutshela ingane ukuthi kamakhelwane ngibona ubani ethengelwe into ukuthi especially manje ngoba kwama holiday kunzima kakhulu abanye banazi indawo ukuhambisa ingane zabo ehlubeni mina nje ngoba ngizalelwe la ngakhulela la anginayo enye indawo because nabantu abambakhulele la ihlobo zami ze around la but nakhona ke umuntu omdala akukho easy ukuthi njengomama uthatha ingane uyise ehlobeni angakho khona umuntu omdala wazi ukuthi izogadoba kuyaphoqa ukuthi ngihlale nabo ehall kunzima kakhulu because ehall kunomsindo akulalwa ngesikhathi
akuvukwa ngesikhathi. Even though uthi uzokwenza into, even uthiwa uthenga into encane, kumele uyishare nazo zonke izingane because izingane I understand. Yilo yonto egcina sithi affecta kakhulu because njengomzali ngeke ukwazi ukuthi udle enye ingane kubuka. Ngoba manje futhi sekwenza kakhulu because akho ama sponsor afikayo, akho lutho efikayo uma izamele. Siyayizamela ukuthi uphekene wadlani lokho nje ikhona okunzima kakhulu because manje kumele even though uphekile wapheka early kumele uyiphi ingane akase next door because ngeke ungakwazi ukuthi udle kukhona ingane ekubukayo njengomzali. Lokho ke nje kuyasihlukumeza izinto eziningi nje ezenzakalayo siyantshontshela sometimes asinazi into zokucleana ingane nje kumele uzibonele uma ukuthi uyayithenga le nto yokcleana niyayishare vele yonke into leyo. So manje nje kunzima like mesingathola ukuthi mhlawumbe sithola usizo njengoba kwama holiday njena sithola usizo at least noma olindela ke ngoba manje sihlala isikhathi eside emaholo. Abantwana baqeda isizungu ngokuyidlalela imidlalo engatheni kwazise amathoyizi gabanawo nabazali benza isiqiniseko sokubaqapha ngelokhozi kwazise ukwanda kwegameko zomntshontshwa kwabo. uDoli uthi ke okubuhlungu akakwazi nokuvakashelwa amalungu omndeni lapha eholo. Ngama holiday mina nomndeni wami esijala ukuthi sispend isikhathi ndawonye kube mnandi. It's like khona seswami omncane owa 99 obeka fike. Manje uzofika mefike hall abantu baba no complain awukwazi ukuthi umndeni wakho uze hall. Abantu baba no complain because bayitshela ukuthi usuyezo edwa mhlawumbe elistini ekhona mhlawumbe uzoparticipate ezintweni ezitholwayo uzothola lezo zinto lezo abantu baba nama complain. So manje kuba nzima kakhulu. Akwazi ukuthi ungathi mhlawumbe like ngoba kuyiwa kama holiday mele sikhiphe ingane ziya emabeach ngeke usuku uhambe nezakhe ingane nezinye ingane zizobe ihala. So manje nje kunzima ngoba kwama kuyisikhathi sama holiday awukwazi ukuthi uenjoy ama holiday kulawe siphuma kuona nalawa akufani kakhulu. Ukuhlikihla usawoti esilondeni laba bathi ke bathola imiyalezo yokuthi kumele baphume baphele lapha. Yize ke bethi ikhona indawo ikhansela elibakhethise yona kanti futhi bayithola nezinsiza zokwakha kepha kuneyingqinamba esiside emaholo and futhi manje no khansela usitshela ukuthi i25 mhlawumbe ngeyishaya i25 but abanye bebekhuluma abasemnyangweni ephezulu bathi 15 za December mele singashayisi sesisema hall but no khansela mefika uyasdiscourage because wena vela sitshele enye date. So manje nje siba confused asazi ukuthi senzeni sithatha nehlanganisene because ngoba mina ngangishilo kwasekuqala ukuthi indawo anginayo njengoba nibona nani indawo ukuthi kanje ngeke ngikwazi ukubuyela kuyona ngakhe namanje sisalinda inspect bekuthiwe bazofika singathinta endaweni zethu bengakafika inspect until namanje namhlanje abakazo inspector befike ngoba ku December nje manje sisalindile ayikho into esitshelwayo ayikho nje kuthulekile sihleli nje sifana nabantu abacinga isitshe bomnyameni ngoba asazi ukuthi kwenzakalani. Imaterial it's fine bayasinikeza but ayanele imaterial ukuthi ungakha indlu ngothayela abawu10 abafishane abawu8 abade namaplangwe. Abanye abantu abakwazile uku-afford abakwazi ukuphuma beyoyithengela amaplangwe baxhume besebenzisa iroof tile. Lokho ke uthi yena ke sizophuma ke sesiswaphi lapho shuthi kuleyo ndawo leyo ezobe sise kuleyo menvonon loyo uzobe yosibeka lapha akasho ukuthi shuthi sizozakhela noma shuthi obvious sizoziqonqothela because masone kwimaterial siyozakhela. Imost yethu mina ngicelela emzini yabantu imaterial yami emzini futhi ehlukene angeke ngazi mayifike ngifika mhlawumbe umuntu esethi ayisaphelele anginakho kumphikisa ngoba mina engamsukela umuntu enye iyanetha umuntu uyibeke ephekweni imaterial njengamaplangwa yabola uthayela uyanethwe eminyango icapha mesiphe kwendlu siyanethwa ngoba kunje and akusona isicapha lesi strong lezi icapha nje engihlanganisiwe ngamaplangwe. Ngesikhathi iziko leindaba lihambele yona le ndawo lifice laba asebephenduke umndeni owodwa ngenxa yokuthi sekunezinyanga eziyisikhombisa behlala kuleli holo eseliphenduke ikhaya labo beqada ukuvuka.
nakuba bechaza ngobuhlungu bokuchitha lamaholidi ngaphansi kwalesi simo, bathi-ke babonga khona lokho njengoba kukhona imindeni ezochitha wona belula amaholidi ingakayitholi imizimba yamalungu ayo agcina enyamelele angakatholakali namanje. Banethemba lokuthi-ke kungokokuqala futhi kungokugcina bebhekene nalesi simo, kanti nohulumeni uzokwenza okulungile ukuqinisekisa ukuthi isimo sabo sibuyela kwesejwayelekile. uHappy uthi-ke bangajabula ukuthola uxhaso ikakhulukazi kubantwana njengoba benesifiso sokuthi nabo bakwazi ukubhiyozela lamaholidi njengabanye abantwana, kwazise vele bathola ukucwasa ngokuhlala-ke ehholo. Funa ukusho ngiyagqugquzela kakhulu ukuthi bandla siyacela ukuthi sisupporteke enene noma ngabe ke soqhubeka sihlale khona ehholo, kodwa siyacela ukuthi sisupporteke nangezinto ke njenganami nje mina engichaza ukuthi enene angiholela abantwana abaningi, akukho la ngithembele khona ngisebenzi. Siyacela mekukhona abakwazi ukuthi babe noxhasa abangasixhasa ngalo basisize labasisiza khona ukuze nathi sikwazi ukujabula njengabanye abantu. Kuzokhumbuleka ukuthi uhulumeni wesifundazwe waqinisekisa ukuthi laba kangeke badlele uncibijane namaholidi okuphela konyaka besagcinwe lapha. Ukwazileke ukulifeza leli phupho njengoba bekhona asebesusiwe bahlalisa eindaweni ezingcono. Sihlele eMandvu Hall eholweni besingaphathekanga kahle eholweni, abantu besilwa phambi kwengane zethu, mangolwesihlanu sengalala ebusuku. So siyabonga master safunyanelwa indawo ezokwazi basihlale kabuhle kuyo ephephileyo enjengale sifumene eThekwini. Ngiyonwaba kakhulu because abantu bethu bazosho babe safe, bahlale behleli kabuhle kunalantu behlukumezekile ezingqondweni zabo, kuliwa every weekend. Yize kunjalo bakhona abangakasuswa futhi abangasenalo nethemba lokuthi ke lokho kuzofezeka. Kusiphethe kakhulu ngoba besithembile phela ukuthi nathi kusha uKhisimusi sesihlele endlini zethu nomndeni yethu sikhululekile nje si right singekho ehholo, ngoba manje sesiyabona masiqala kuthiwa kuyasetshenzwa bafika bona bayamisa futhi kanti sesijabule nanye material seyibona la ngaphandle. Akusiphethe nje kahle neze. Ukuhlala endaweni eyodwa kanje nabantu nje nindawonye endlini eyodwa ngesikhathi abantu nyathusana nje izinto ezingathi ishu, kodwa ngokuthi nihlele endaweni eyodwa akukho nje right. Besifisa nje ukuthi nje masiphumile ngingashaye nje Christmas sihlahleli la ngoba besithembisa ukuthi mhla 15 bazobe sebeqedile izindlu zethu, bathe nje bona laba abakhaya bathu 3 days ukwakha izindlu. So nje bese ikona sikubheke nje ngamehlabovu ukuthi nje Christmas uyashaya sesisendlini zethu. Ukuhlala la kusafethile kakhulu, kodwa into esijabulisayo nje ukuthi sesinethemba lokuthi sesizophuma siyayibona imaterial noma zikhona ingqinamba lapha yana lapha, kodwa sinalelo themba lento abayisho ukuthi mhla 15 siyaphuma o mhla ka20. Nokusijabulisa kakhulu ukuthi sesikulento yomsebenzi guys. Siyabonga kakhulu kuNomusa uNgqongqoshe nabantu asebenzisana nabo ukuthi nje asinikele lo toho nje sizokwazi ukuthi enjoy Khisimusi, sithenge into esizidingayo, sikwazi ukuthengela abantwana. Siyabonga kakhulu uNgqongqoshe. Ngiphathekile kahle yabo. Okhaya basilindisa siphinde sije mhlambe sekuzoba right yabo, siphinde sizo sekuthiwa khona abanye okhaya abafaka unyawo kulento sithi siyayilungisa enhle yabo. Manje kona asiphathekile kahle yabo. Siwe sije mhlambe nasesiyodlela uKhisimusi emakwethu sijethi nje yonke into new year nje siyahlukanisa nomndeni wakho yabo. Manje okhaya abayiphikisa yabo, kona akukho right yabo. Nesimo esihleli kusona yabo, sesinathi sicela sesikhwebhana ngoba manje isimo sokuthi sibheke labo khaya ukuthi balungisa abalungisi wayithina sigcina sesi yabo sasahleli kahle sikhomba umunye uthi ubani kanjani yabo. Manje besingajabula mangasheshe bathola indlela yokuthi basikhiphe nga right. Okay, thina lana sesihlale inyanga ezo8. Kona lana ukhona umnyakazo wenzakalayo.
mina ngiwunolizwi nginenkinga. Inkinga yami ukuthi sifike lana inyanga ya-8 sila. Kodwa ngathi mangibabikela istory samba disaster ukuthi nami ngine room ebenginayo yangiwela kodwa sangikwenzeke lokho. Banthatha bangifaka phansi kodadewethu and udadewethu unengane zakhe uyifamily nje yedwa ngoba ingane zakhe eyedwa nje zo5. Nami nginomndeni wami and ngangakha indlu nginesizathu sokuthi kungani ngiphuma ngihlala ngedwa. Naye ehlala kuyakhe iroom kodwa manje bathathe basihlanganisa. Ngithe mangibabuza bawamasipala la ensukwini bangitshela ukuthi lokho kufuze ukuthi kulungiswe lo kwa disaster owasithatha. Ngase ngithi mina ngizokwenza njani na ngoba phela engikwazi ukuhlala empela futhi angengikwazi empela njengisathu nje engikwazi ngoba asizwani basingazwani. Manje ngangiphume ngalokho nginesizathu salokuthi angeke ngikwazi kodwa isolution ngibone ngingayithola ukuthi bazongithatha bangibeke kuphi mina ngoba nginenkinga ngempela. Ngoba ngaze ngabatshela izwi lokuthi mina kusho ukuthi ngisezosala ke la eholo bazophuma kabanye bahambe kodwa mina ngindawo. Ukuphenduka onde ngasithebeni kwabo sekholeleke ekutheni bangabi nohlelo lwabantwana babo ngodaba lwezikole ngonyaka ozayo. Into esiphethe kabi-ke iy'ngane ey'koleni ingane efuneke zeyikoleni asasoyisa phi ngazoyibhalisaphi njengoba kulesi sikhathi sonyaka iy'kole ibhaliswa ngo-October ingane aseyibhalisile ngoba sifuneke siphume sasasoyiswa phi kwakusoyiswa kulindele abanye abantu sebekhishwe bayise emaflethini. Ngisho ngathi ufuna ukuzama uye etohweni awukwazi ukuthi uzothi ufuna ukuhamba khona abantu abayiphilela ngokuzama uzothi uyahamba kusuka kusale kwaphuma abantu bathuthu wasala wena kanjalo. Abantu sebehleli abadayisa abanye abazama ngokudayisa abantu abasebenza emajaldini awukwazi ukuthi uhambe ngoba uzothi uyabuya kuthiwa abantu basale baphuma uyabuya la uzama khona abantu basahleli futhi awukho umehluko. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela ziyaguqa besiyiphaka namuhla kuhlelo nje olukhethekile sihlangabeze futhi ngokuzayo.